uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Emndenini wakaNsibande ngithi uJesu Kristu inkosi. Emkhosini ka-21 days baba. Ngikhulekela nokungathoyilethi komntwana wami okhubazekile olele phansi. Ubengakwazi ukuthoyiletha, bekudinga ukuthi ngimpeyite kuze athoyilethe. Ngibe ngazi ukuthi ukumpeyita kuyicala kuNkulunkulu, akufanele ngabe ngiyakwenza, kodwa bengikwenza ngikhuleka ngoba bengazi ukuthi kufanele ngimncede ukuthi agcine ethoyilethile. Ungamangala-ke baba ukuthi kusukela singenile emkhosini kuze kube namhlanje angikaze ngiphinde ngimpeyite. Okunanamhlanje uyathoyiletha, uNkulunkulu ngimbonile, ungisizile kakhulu, ungisebenzele. Angazi ngingabonga ngithini kakhulu baba. Ukufunda usifundisa khona baba kukhulu empilweni zethu, kukhulu okusenzela khona. Ngoba baba mawuthi uNkulunkulu akusuyena owomuntu, wonke umuntu kudinga ayiyele kuNkulunkulu abike lokhu akakubikayo. Ngikubonile ngoba nami akangilahlanga ngaphandle, engikucelile ungenzele khona. Ngiyabonga kakhulu, ukubonga nakumama uNsibande. Siyafunda, siyakhula, siyancela kumama wethu, siyanithanda kakhulu. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela emndenini wakaNsibande. Ngibingelela abazalwane basendlini kaJehova, kuyabonelelwa. Bese ngibingelela abazalwane bonke ekhaya leZwi. Hayi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Nami ngiletha ukubonga indlela uNkulunkulu angisize ngayo nokuveza ukubaluleka kwegama elithi uJesu Kristu inkosi. Iviki eliphelile kuye kwenzeka ngathi ngiyaqoqa idodi, ngibutha nje amaphepha, kanti ngizobutha nesikhiya semoto naso ngisibambe nawo lamaphepha. Manje mase ngisibambile-ke, mase ngiyolahla ngifake nje eplastikini kadodi, sesiyobeka ngaphandle-ke. Ngakusasa bekazoza umasipalati azobutha idodi. Kwenzeke early emini. Hawu, isikhiya semoto-ke mase sifuneka ntambama, imoto ingeniswe ime ngaphandle kwesango. Isikhiya safunwa. Saphelelwa-ke manje ukuthi isikhiya sikuphi. Sifunwe kwaphela ukwazi, kwaphela nje nomcabango, sangasazi nje ukuthi manje senze njani. Ngithe ngingasazi. Ngakhuleka lokho ngishilo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngoba angisazi ukuthi sithethwe umuntu, kodwa umuntu obekakuphi, akufikanga muntu. Kuthe sekukudala umoya ongcwele wangikhumbuza ukuthi hhayi, isikhiya sikhona ngisibuthe namaphepha, angiyosicinga le eplastikini kadodi. Ngithe ngisuka sekumnyama, vele sekumnyama, ngayosibheka, ngakhanyisa ngefoni, ngayosibheka ngaphandle. Ngabiza ingane ngathi ayingikhaphe, ngasho ngathi hhayi cha, ngiyazi manje ukuthi isikhiya sikuphi. uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngithe uma ngifika ngasusa amaphepha, nasi isikhiya. Kanti bese ngipake nama-wardrobe, ngingasazi ukuthi noma singenisiwe noma kwenzakaleni. Ngambona uNkulunkulu umkhulu, umusa senzela wona. Kanti ngakusasa bekuzoza umasipalati bese izohamba leyo dodi. uJehova wangenzela umusa. Cha, ngiyambonga uNkulunkulu baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyaxolisa ukudilitha. Ngizophakamisa ukubonga uNkulunkulu. Enhlizweni yami ngihlale ngikhathazekile. Sathi ngihlale ngikhathazekile. Kodwa simele ngezwe imfundiso nokuvuma kwezono. Kufanele sivume izono, sibhale phansi. Ngiyamuza uNkulunkulu isiza inhliziyo yami nokuba ngingakhathazeki. Bengumuntu behlale ekhathazeka, inenhliziyo nje ngihlale ngicabanga, kodwa nginele ngathola
ungena ekhaya leZwi, ngamuzwa uNkulunkulu engisiza kakhulu, ngikhululekile kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuba ulalele uNkulunkulu ukuba sifundiswe uNkulunkulu. Siyambonga, kuhluke kakhulu iy'mfundiso usifundisa zona usuku nosuku. Siyambonga uNkulunkulu, singalalela usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni laJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba uNsibandi, umama uNsibandi, abazalwane bonke ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Baba, kube nephupho engivuke nginalo namhlanje ekuseni. Bengihamba kusho ukuthi nje enye indlela sengima ngithi ngiyabheka kube nomunye ubaba nje but ngumlungu old, ukhulile, abe athi do what you must do what you're supposed to do, or do what you must do, don't do what you are not supposed to do. So ugcizelela like kuloko ukuthi do what you must do what you are supposed to do, into ezinjalo. And then kuhambe bese kungathi ngisebhara la engigibelela khona amateksi mangibuyela Orange Farm ngisuke enkonzweni. Sengibona abantu like umuntu umbone like the body as if like it's peeling off isikhumba like lesi esidala, kuvela isikhumba esihle esisoft nje sihle. And then mangisabheke lokho ukuthi what's going on, abantu like they are peeling, izikhumba ziyaphileka. Sengibona quickly umuntu he's wearing ingubo emhlophe, next thing gone, uhambile. Like ngathi kimina kubukeke as if like i-rapture, angazi baba, but bebethathwa abantu, bebehamba abantu qale isikhumba, kushintsha isikhumba like kushuthi umzimba wakhe umbone, kodwa umzimba sewungomunye umzimba omuhle nje, fresh, ingubo emhlophe, and then uyahamba kanjalo kuyaphithizela ebhara kuserenkini. Kodwa bekungabonwa futhi noma nanoma ubani, abantu bebesihambela nje normal, but people were being taken. Into engiyibona isenzeka. Ngiyabingelela entabeni kaJehova. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela baba uNsibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngithi angithulelwe ubufakazi baba uNsibande. Ngelanga ngicela umkhuleko kuwe, ngiphethwe amadolo. Ngeza umlilo mawusufaka umkhuleko, ngeza umlilo osuke emadolweni uzophuma ngemlenze, waze wayophuma ngenzwane. Ngeza umlilo baba uNsibande, ngithi uNkulunkulu akakukhulise njalo. Ngeza umlilo engathi kuyashisa, uNkulunkulu akakukhulise baba uNsibande. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu baba umkhuleko wakho, ngiyabonga, ngiyalalela, ngiyalalela, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngizomkhonza ngayo yonke inhliziyo yami. Ngiyabonga. Lithi izwi lenkosi lapha kuMathewu 16 verse 24, uJesu mayekhuluma nabafundi bakhe uthi ofuna ukuza emva kwami akazidele, athi abathi siphambana ngilandele. Baba, nami ngiyasithabatha, ngiyakulandela egameni likaJesu, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyakhuleka, mangisakhuleka ngizwa nje izwi nje likhulumayo ukuthi uSathane mangabe emelana nani, noma niyakhuleka noma nenza ini, anovele nimtshele ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, Sathane suka. Jesu Kristu uyinkosi, amen. Ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu, inkonzo yayizolo ibe mnandi ngalolu hlobo, nami ingithathe yangibeka kwelinye izinga njengoba ngisemkhosini. uNkulunkulu akubusise baba, akhulise. Siyathanda Nkosi ukuyihamba le ndlela enhle esinikeza ukukhanya
nethemba ekupheleni kokuphila kwethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Tata, ndiyabulisa ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyacela ndifakaze ngoJesu. Ndifuna uletha ubufakazi ngeli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Kudala ndisiva abantu befakaza ngalo, nam ndilibonile apha kum. Emveni koba ndibhale phantsi izono zam, landinqobela eli gama, landinqobela Baba. Xa bendihlaselwa ngamadimoni strongo, athi xa ndihlasela izilwane ngamandla, ndathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndathi xa ndithi ndiyajonga ndabona ileli isihla ivela phezulu izotsho ezantsi emhlabeni. Xa ndijonga kuyo le leli ndibona amadoda amathathu anxiba iibhlukhwe ezimhlophe nezikipa eziblue, ayehla ayenyuka kule leli aphethe izitikha, ezaa zitikha zegalufu ezikubethwa ngayo laa bhola yegalufu, aphethe zona. Ayaxabela emoyeni, ndabe ndisitsho uba ndisithi uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Axabela emoyeni. La madoda ehla esenyuka kule leli akade afike ezantsi emhlabeni. Ndathi uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Hayi, axabela agqiba. Ndathi ndiyabona nam aseyekile sendiyohamba nabo, acula iculo elithi siyabonga Baba. Emveni koko Baba, ndaphinda ndathi futhi ndabona, sekuthunyelwe esinye isilwane esiyintaka, mpuku, yaza kum. Ndathi uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Yahamba yabaleka. Kwaphinda kwafika enye into erorho edumayo ejikelezayo, sithi ke phaa kwaXhosa yinantsika, libhungane, ngathi lithunyiwe lizomamela. Ndathi uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Hayi, labaleka Baba. Ndiyawabonga amandla kaNkulunkulu. Ndithi uJesu Kristu yinkosi. Ndiyalibonga eli gama, uJesu Kristu yinkosi.